Sanibonani guys, igama uNqabileni Basela Mazibela, eithonga ngomhla ka-8 January. Ngapha-ke guys, kontanzi namhlanje bekuwusuku lokufihla uMduduzi, kanti-ke uMakhumalo ubelokhu emthembise njalo uNtanzi ukuthi akayedwa ukhona uzombamba ngesandla, bazodlula kuyona yonke lento ndawonye. Hhayi-ke uZama benophinda bebelokhu bekhuluma ngamehlo kuphela ukuthi hayibo, uyambona kodwa lowo mama olokhu ebhizi ethi uzomnaka uNtanzi, angakhathazeki uNtanzi, abambeleleke yena ngesandla ukuthi uyazenzisa nje, yena wazi kahle ukuthi ukule simo nje uNtanzi kungenxa yakhe. Akuphilike lapho guys. Ngapha-ke nakhona koMagwaza bebelokhu beshilo nje uSanelebe noNjinji ukuthi kodwa Nkosi yami siyazisa ngokungaphephi kukaMakhumalo. Uthi uSanele-ke uzomele athole indlela yokuzomkhipha nje kuloya muzi uMakhumalo. Wathi uNjinji, hheyi, ama-security alaphaya azokuhlakaza usangena nje ngesango. Wathi kodwa kuzomele ngenze iqhinga ngimkhiphe uma laphaya, phela simphose emlomeni wey'ngwenya sibhekele lo mama. Wathi uNjinji, kodwa kubungozi mntanami. Wathi nayi plan, khululeka baba omncane, mina ngizomsiza uma. Nangampela-ke guys, kontandi bagcina sebebuyile-ke ukuyofihla uMduduzi. Uqhubeka uMakhumalo esho ukuthi khona yini okunye okudingayo baba, ebuza uNtanzi. uNtanzi umane washo ukuthi angazi nanokwazi ukuthi bengizoba yini ukuba ukuba khona kwakho Makhumalo kudlale enkulu indima empilweni yami, ngazi ngayini ngaphandle kwakho. Wathi uMakhumalo bambelela wena kumina, bambelela uthi ngqi ungajiki. Wathi uZama, hayibo, uthini? Uthi akabambelele? Yamuza uphinde uthini? Uthi ubaba akabambelele. Wathi ikhona nenkinga. Wathi yazi phela weZama, akumelanga kube khona ukuxabana phakathi kwami nawe. Usuku lokuthula lokhu, kuzomele nawe-ke uzame ukuthula. Hhayi nangampela-ke guys, wazama ukuthula uZama, kodwa kubonakala ukuthi inhliziyo iyavutha amalangana. Unyanye uphelile nya, ubona uMakhumalo-ke modela ehla enyuka laphaya emzini wakubo, ebe azi kahle ukuthi namhlanje akanawo ubaba omncane ngenxa yakhe. Guys, akupheli-ke lapho. Bathe basayihlalele kanjalo nje likontanzi kwabe kungena uSanele endlini. Wathuka umuzwa nini uMakhumalo, wayibuza wayiphendula ukuthi hawu, usefunani manje uSanele lapha? Usezambambise-ke manje abonakala ukuthi lo muntu undercover, ucashile kahle kahle isigebengu esifocus. Hhayi nangampela-ke washo uSanele ukuthi-ke ma, ngizolanda wena la u-Ayanda. Wathi u-Ayanda wenzeni? Wathi usemane wangena kwi-car accident. Wathi hawu, ungifonele ngani pho? Wayini ngangifonelanga? Wathi ma ngithe ngitshele mathupha le ndaba ukuze-ke ukwazi ukugoduka nami. Wathi hamba uye ekhaya ngizokulandela. Nangampela-ke uSanele wagoduka. Bonakala nje guys ukuthi uqamba mangakuhlaza. Konke lokho nje ukwenziswa ukuthi ushaye uvalo. Akakwazi nokuthi athi gqothu ubuthongo. Ubona sengathi Makhumalo usebanjiwe already. Iqiniso lisobala, balinde nje ukuqeda ngayo ngomzuzwana nje. Hhayi-ke guys, uhambile uMakhumalo wafika koMagwaza wamemeza u-Ayanda. Wambiza wonke amagumbi okulala ahlala laphaya kaMagwaza. Uthe nje ephuma uSanele esho ukuthi ma, hhayi u-Ayanda u-right uyaphila. Wathi uphi pho? Wathi hhayi ulele kodwa uyaphila. Wathi qambile namanga? Wathi ma, kumele sikhiphe kuleya ndlu, kumele singamane sisunga izandla senze iplani ukuthi uphume kuleliya khaya leliya. uMakhumalo wathi ngimoshela isikhathi kanti ngimdala kangaka, ngingehla ngenyusa ngibizela into engekho. Wathi uSanele, ma njengoba ngishilo siza wena la thina. Wabevala isicabha. Kubonakala ukuthi uzibona impela kumele ngabe uSanele unina uMakhumalo uyayiqhenya ngaye, ushaya isifuba ngaye kulo mzuzu lo. Kodwa-ke yena ukhetha kona ukuthi amthethise, embuza nokuthi kungani qamba amanga ethi u-Ayanda ube kwi-car accident ebengavaze nakanye, engene ngisho kwi-accident yebhayisikili eSimpofu. But anyway, kuthe kusenjalo nje noZama-ke wakwazi ukuthola ithuba lokuhleba noyise lapha njengoba uMakhumalo esethe ukusuka kontanga. Usho kahle wathi eyiwe baba, ngifuna nje ukukhuluma nawe kancane. Yazi phela umuntu ofaka ushevu la uMakhumalo.
usuqalile-ke zama wathi, baba, ngiyakutshela. Yabona phela uma sithatha ukubheka sikhumbula kahle. UMakhumalo akadlanga njengathi. Wayelokhu ethi chokochoko ukudla, ekujokoja. Wazobuza uphinde ukuthi amdlele yini kona. Kubonakala nje ukuthi uwumuntu osuthu ngoba wayazi vele ukuthi ufake lo shevu. Wathi, yabona-ke, seniqalile manje nifuna ukuthi nibhece umzilikazi ngobubende inyama engayidlanga. Wathi uphinde, baba, awukuthathe le nto uyicabangeni, ubeke nje imizwa eceleni yothando, ebese uyibuka ngeso lokuhlakanipha, ngeso lomuntu omdala okhulile. Sonke sasidla lapha, sidla ngokukhululeka, kodwa kunomuntu owayengafuni nhlobo ukudla. Kubonakala nje ukuthi uyadrayisa, kwakunguMakhumalo loyo. Kanti-ke futhi-ke akupheli nje lapho. Naye ubaba omncane uMduduzi wayelokhu esixwayisile ngalo muntu wesifazane waze wahamba emhlabeni. Wena awuboni nje ukuthi ngampela sidlala umqondo la, umuntu osibulalayo nangu yilo impela olala esifubeni sakhe, uzama. Yini ngampela guys, ngimbone nje eseshintsha ebusweni Ntanzi for the first time. Uma kukhulunywa ngoMakhumalo ubona nje ukuthi umane avukwe ulaka nje, kube ngathi yabo nje angashaya umuntu. Kodwa-ke emva kokuthi-ke uzama amvula amehlo this time around, akafikelwanga ukucasuka. Bekungathi naye ubelinde omunye umuntu amvuse ngoba uyayibona lento le iy'ngane eziyibonayo. Hayibo, ukusho kona-ke guys ukuthi kungenzeka athi uyabuya nje uMakhumalo le akhona afice impela uNtanzi emlindele, efuna nje ukwenza sure ukuthi akabe saphuma kuleyo mnyango angene ngawo emagcekeni akoNtanzi. Guys, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa subscribe, ni-like, ni-comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqabileni Basela Mazwi.